Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Sometimes uJesu kodwa. Sometimes uJesu lapho thabana kangaka abangcwele. Ngiyabingelela abazalwane uJesu useyinkosi. uJesu uyabusa. Ngiyabonga uNkulunkulu ngebazalwane. Wakagilinda isibongo sami umama washo kanjalo. Ngiyakholwa ngisindisiwe bazalwane uJesu wangilamulela wangilekelela. Amen. Angizalwanga inkholwa ke mina Nkosi yami. Ngizalelanga nasekhaya kuyiwa khona esontweni. Ngisho ukusonta ke nje kuyiwa khona esontweni. Zalela ekhaya mayiwa nje esontweni. Hayi leyo kholwa nokuya nje esontweni. Kodwa uNkulunkulu emuhle bazalwane wangenzela umusa nginjalo. uNkulunkulu ke wangivulela ubuhle bakhe. Amen. Siyabingelela ke Nkosi yami nabosisi egameni lika Jesu. Angazi ke nokuthi Nkosi yami usisubani noma isibongo sithini. Kodwa siyabingelela sisi ngathi ukhamba nomama uMtshana akazi ukhamba nomama uMtshana. Sambona ukuthi bakhambe bonke. Yaxolisa bazalwana ubake ngisamethula. Ubalekile mfakazi mfana uzifakazi konke wazi umethula. Ngoba ngiyaphinda sikubonayo. Amen. Impila yikho kahle kuphela. Amen. Ukhethiwe lo bazalwane wakaceli. Uzalo umuntu Hawu. Ayishayefisa Nkosi. Abantu siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu siyajabula nathi ungivakashela. Ukuthi ivakashele nina phinde namletha zovakashela nathi. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyamdumisa ke uJesu. Amen. Ungazi umhlengo ngcingani lapha. Sasithina ngathi sikhohliwa nazo kusemotweni kodwa nje ikhohlwa ke ngathi semotweni ngicabanga sasithina mesalekile. Ngithe ngiyabheka ngayibona lapha. Sisalendle. Bethe nizana ngempela ngazi uzalile. Akusenani. Jesus. Hayi angibingelele ke bazalwane ngokufomali ngibingelela umphathi wohlelo umama uNdaba Nkosi yami engithatha izintambo kuyena njengoba sengilana nje siyabingelela mama uNdaba egameni lika Jesu. Amen. Namhlanje kahambi yedwa. Haleluya. Uhamba nomyeni wakhe ubaba uNdaba. Amen. Siyabingelela ke nakuncekazi nakunceke yenkosi ubaba uNdaba. Amen. Siyajabula baba uNdaba kuyintokozo nje ukuba khona kwakho njalo njalo. Amen. Masibona nje mina ngiyajabula mhlawumbe angajabula abesifazane kodwa mina ngedwa ngiyajabula ngoba ngabe ngiba nesithunzana. Amen. Siyabonga kakhulu nje Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu namhlanje ke ukuvumele ukuthi ube khona phakathi kwethu. Amen. Siyajabula kakhulu. Bingeleleke nonkosikazi ke namla egameni lika Jesu mama wasekhaya. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyabingelela ke umama Joyce ke umama uMtshali osisi obhuti abantwana abancane kwelihi igama lika Jesu. Amen. Sibingelele ke la ukeyboard player ngapha umhleli ngiyamuzwa ukuthi ugcobo phezulu. Yes, uthi ngendlela eshaya ngayo impela kuyasho ukuthi ngiyakweleta ngisho ikweleta kodwa kuyasho ngiyakweleta bangaze ngakhuluma nje bese ngilayi kodwa kuyasho ukuthi ngiyakweleta. Bona umama uNdaba ukuthi uyabona ukuthi kodwa ngifuna ukusho phela ukubona bayibona. Amen. Ngiyacela bazalwane sibuyele amaBhayibheli ethu ngiyathemba ngeke kube mude. Ngizoba mfushane. Amen. Incwadi Jeremiah chapter 17. Sizokala verse 5.
Ncwadi uJeremiya, abanye bathi uJeremiya, chapter 17 sizoqala verse 5 bese sesiyathandaza. Ncwadi uJeremiya chapter 17 sizoqala verse 5 bese sesiyathandaza. Amen. Hallelujah. Jesus. Incwadi uJeremiya chapter 17 verse 5. Usho kanje uJehova uthi, uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ayenze inyama ibe ingalo yakhe, nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Verse 6. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane, angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane, ezweni likaSawoti elingahlalwa muntu. Verse 7. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova, nothemba lakhe linguJehova. Verse 8. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshaliwe ngasemanzini, ozanabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Ongesabi lapho kufika ukushisa, amaqabunga awo abeluhlaza, angabi naluvalo ngomnyaka wesigadugadu, anganqamuki ekutheleni izithelo. Verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke, futhi imbi ngubani ongayazi na? Verse 10. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso, ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, nzulu yemfihlakalo, Baba wethu wena wawukhona kwasekuqalekeni, wadala uNkulunkulu izulu nomhlaba ngezwi lakho, elithi izwi lakho Nkosi umhlaba wawuyitwa kungekho lutho, kodwa wakhuluma ngalo izwi lakho Jehova. Baba wethu onamandla, namhlanje Nkosi usakhuluma ngalo izwi lakho elinamandla, eliviwa bumnyama bubaleke. Baba siyabonga uNkulunkulu ongcwele, Baba izwi lakho seluyile kule ndawo, khuluma ngalo Jehova kube ngathi uyaqala. Baba lungisa inhliziyo zethu Nkosi, ulungisa indlebe zethu zikamoya. Baba sifa ukukhuluma kwakho Jehova. Baba wethu ongcwele sandisele uNkulunkulu onamandla, Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga Mama Joyce ngoba namhlanje ingenahloko lakhe eBhayibheli, isono sakwaJuda isihloko sakhona. Amen. Amen. Ngishithile la Mama Joyce namhlanje angazi kwenzakaleni. Hayi Nkosi. Amen. Amen. Lana ke iBhayibheli ke uverse 5 ke usitshela ukuthi usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Hallelujah. Umuntu othemba kubantu lithi iBhayibheli uthi uJehova ke lo muntu uqalekisiwe. Nkosi. Once nje ithemba lakho walibeka kubantu uqalekisiwe. Siqalekiso sokuqala umuntu asifumanayo sokungamlalela uNkulunkulu sokuthi athembe umuntu. Nkosi. Amen. Hallelujah. Aphela ezinye abantu abazaziyo ukuthi waqalekiswa njani kodwa nasi siqalekiso sikhulu ngaphezulu kwazo zonke. Jesus. Ukuthi nje ungabeki ithemba lakho kubantu, uNkulunkulu libeke kubantu uqalekisiwe. Oh Jesus. Kahle uNkulunkulu umuntu wamdalela ukuba athembeke. Hallelujah.
amen. Amen. Akamdalelanga umuntu ukuthi umuntu amdalele omunye umuntu, amen. Amen. Akamdalelanga ngizizwa kahle ukuthi umuntu athembe umuntu, kodwa uNkulunkulu wamdalela yena umuntu ukuthi njengoba emdalele yena akathembe yena omenzile. Akamdalelanga omunye umuntu, amen. Kodwa ke sithi masiphila ke namhlabeni uthothi ke abantu bayakhohlwa umdali wabo, bagcine amathemba abo sebewabeka kubantu, amen. Amen. Basuse amehlo abo kulona wabenza, amehlo abo bawabhekise kubantu. Jesus. Banenge abantu siyababona emhlabeni bayaphila, bayijethi baphila ngenxa yokwazi kwabo abanye abantu. Hallelujah. Abanye bayijethi baphila ngenxa yokuhlakanipha kwabo, kanti abazi ukuthi baphila ngenxa kaJehova. Inkosi yami. Amen. Hallelujah. Phela abanye bayaplana namaplana abaphumelele, bayijethi hayi konke lokhu kume ngathi, kumi ngami mina engiplanini, kanti akumi ngayo umuntu, kuye kumi ngoNkulunkulu. Hallelujah. Manje uNkulunkulu akamfuni umuntu othemba umuntu. Why uNkulunkulu angamfuni umuntu othemba umuntu? Ingoba umuntu uyafa. Amen. Amen. Manje uNkulunkulu ufuna sithembe yena ngoba yena kafi. Futhi yena nguyena owasenza. Nemihla yethu uyayazi omdlula emhlabeni. Yeah. Hallelujah. uNkulunkulu methi asithembe yena bazakusiza thina. Amen. Bangakho abantu ababeka ithemba labo ezinyangeni nabantu abathembekile abadumile abenza izinto, kodwa namhlanje sebafa labo bantu. Uyabona ukuthi uma umuntu abeka ithemba lakhe kumuntu, uma umuntu asendlula emhlabeni uzobe sashona, uzobe sewuthemba ini. Amen. Hallelujah. Ingoba uNkulunkulu uyamazi ukuthi umuntu ngelinye lamalanga ngizomthatha. Uma sengimthathile ke leso hlahla othamele kuso ithunzi uzobe sishona. Abanye bebenezinto zabo ziyavuselela unyaka nonyaka, abanye inyanga nenyanga. Uma ke lo muntu esesusiwe, ubani uzophinda kuvuselele leso zinto? Inkosi yami. Ave kubuhlungu ngoba kukhona nemizi eqiniswe ngabantu. Kukhona nemishado eqiniswe ngabantu. Uma kusuka lo muntu ngoba lukhona nalo thando lokwenziwa. Lukhona uthando ongasilona uthando oluvela kuNkulunkulu. Khona uthando lokwenziwa lokwakhiwa. Awuhamba luvuselelwe. Ngoba uma ungasavuselelwa izophela kuzoshabalala. Uma sefa lo muntu, awuyena obese ikhaya lakho yoshona. Uma lo muntu esendlule emhlabeni, awuyena owamisa lo thando nize nishade nje, kwaba uyena phakathi kwenu. Inkosi yami. Bese ushona. Ngoba yonke into eyakhiwe phazalwane iyahamba bese iyabhidlika. Hallelujah. Uma nje isekelo sayo kungayena uJehova, Inkosi. leyo nto eyakhiwe ihamba ibhidlike. Hallelujah. Iyadilika mama ngegama elizwakalayo. Hallelujah. Manje kuhle bazali ukuthi amathemba ethu singawabeki kubantu. Hallelujah. Thina sinabantu besifazi lenga emakhaya bekunenyanga eyaziwayo. Inkosi. Kwaziwa futhi abesifazane ibona bebephelela kakhona kakhulu. Yeah. Ngoba nabantu besifazane impela bayawadlisa amadoda. Bazama ukwakha imizi yabo.
kodwa-ke kwahamba kwasho ukuthi umphefumulo womuntu ubanjwe uNkulunkulu. Amen. Yandlula emhlabeni. Abanye bebejike emageyithini bengazi ukuthi seshonile. Inkosi. Bathi basazofuna usizo. Ngicabanga abanye bebathi basazovuselela njengokwemihla ngemihla. Kanti ayisekho. Oh Jesus. Ithemba labo selindlulile. Inkosi yami. Manje iBhayibheli lithi usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Hallelujah. Angikhathali noma ngabe utholani lo muntu, angikhathali noma ngabe ukusiza kangakanani, kodwa lithi iBhayibheli wena qalekisiwe. Oh Jesus. Awubale kuphila ngesiqalekiso esikhulunywa uJehova ukuthi yini engakulungela. Ngoba lesi sikhulunywa uJehova asikhulunywanga ngabantu, kodwa kukhulumela uNkulunkulu wathi umuntu ethemba kubantu uqalekisiwe. Kusho kuba wena umuntu oyidecidela ukuthi ngiyasithatha noma ngiyasiheka. Ngiyangena kuso noma ngingeni kuso lesiqalekiso. Hallelujah. Uma ungafuna ukungena kuso uzothemba yena. Inkosi. Kodwa uma ufuna ukungena kuso uzothemba abantu. Yeah. Ungathembi nomyeni wakho. Jesus. Ungathembi nonkosikazi wakho. Ngoba hey umhlaba lo. Hallelujah. iBhayibheli lithi nje uqalekisiwe umuntu othemba lakhe lekubantu. Atsho ukuthi unkosikazi awu ngamthemba babodaba, umamudaba lo wazama umthemba. Hayi mamthembi themba uJesu kuyena. Mamthemba umamudaba nomlo wamjani. Ngoba umuntu themba uJesu kuyena. Amen. Manje bazange sifane ukuthi singalibeki ithemba lethu kubantu. Ngoba ngelinye lamalanga umuntu uyajabhisana koqala nje. Umuntu uyajabhisana, umuntu uyaphoqana. Hallelujah. Uyaphoqana umuntu. Uyothi sombekile ithemba lakho walithemba ngenhliziyo yakho yonke akuphoqa. Inkosi. Banenge abantu amathemba abo ngenxa ukuthi umuntu bebemthembe ngenhliziyo yabo yonke. Athi uma sefikelwa lesikhathi sokujabhiswa avela abona ukuthi umhlaba usamfanele ukuphila kuwo. Ngoba siyafika leso sikhathi. Ngiyithanda into yasho inceku yaseMpumalanga unkosikazi yaze siyayikhona emshadweni eyikhulumela. Ethi yabona enhlizweni iba nesikhala sokuphoxeka. Inkosi. Iba nje nesikhala nje sokuthi nje ngelinye lamalanga uyawuphoxeka. Ukuze masophoxeka uthothi sikhona vele leso sikhala. Ngoba uma ungenaso leso sikhala uma uphoxeka uyophuza amaphilisi uyibulala. Ngoba usikade uphoxwa ngabantu bengathembi ukuthi bangakuphoxa. Avele umuntu akuphoxa ngoba umuntu umuntu uyajika umuntu. Manje uNkulunkulu ingakathi nje qalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu ngoba umuntu nabo unento eningi bazalwane. Umuntu uyajika, umuntu uyafa. Hallelujah. Kodwa sibalulekile bazalwane ukuthi amathemba ethu siwabeke kuJehova. Lo nkulunkulu wethu akajiki. Lo nkulunkulu wethu akasishintsheli. Hallelujah. Lo nkulunkulu wethu bazalwane akafanani nabantu. Nisho yena sethembisa uyafeza. Kodwa abantu wasikhathi bayathembisa bangafezi. Hallelujah. Athembisa umuntu, athembisa umuntu. Uyathembisa izulu nomhlaba. Kodwa uma sefanele afeze dolo lo. Inkosi. Kodwa lo wethu uNkulunkulu bazalwane yonke into ayithembisayo ifeze. Ephumelelisa. Ayenze inyama ibe ingalo yakhe nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Lo muntu uyenza ingalo yakhe ibe inyama yakhe. Lithi iBhayibheli nenhliziyo yakhe lowo muntu isuka kuJehova. Uqalekisiwe. Inkosi. Jesus. Inhliziyo yakhe isuka kuJehova. Inamathela kwezinye izinto. Ngoba once inhliziyo yasuka kuJehova kukhona lapho ikhona khona.
Amen. uqale isiphi No. ngakho nje iBhayibheli wokuthanda uJehova uNkulunkulu wakho inhliziyo yakho umphefumulo wakho ngayo wonke umoya wakho thanda uNkulunkulu inhliziyo yakho nangomphefumulo nangamandla akho ize nithi nangamandla akho amandla akho onke Amen. uthanda uNkulunkulu. Verse 11 verse verse 6 Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane angaboni ukuthi kuyeza okuhle uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane Jesus. ezweni likaSawuthi elingahlalwa muntu. Lo muntu lithi iBhayibheli ke ngenxa yokuthi uthemba abantu uphila ngaphansi kwesiqalo esithi iBhayibheli uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Amen. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Yabona isihlahla esiyize ehlane akekho nomuntu othanda ukusondela kuso. Akukho nokuhle ongakuthola kuleso sihlahla. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Esingenamsebenzi. Enkosi. Lithi iBhayibheli ezindaweni ezishile. Izwe likaSawuthi. Izwe elingahlalwa muntu. Hallelujah. Umuntu othemba kubantu. Yes. Ezweni likaSawuthi. Izwe likaSawuthi izwe babayo. Akekho umuntu ohlala khona lapho. No muntu uyoba njalo. Ezindaweni ezishile ehlane. Ezweni likaSawuthi elingahlalwa umuntu ngenxa yokuthi lo muntu uthembe abantu. Hallelujah. Wangathemba uNkulunkulu. Yoba njengesihlahla esiyize ehlane. Akayikubona nokuthi kukhona okuhle okuzayo. Enkosi. Ngenxa yokuthi uthemba abantu. Wena mhlawumbe kwesisikhathi ungayibona ukuthi hayi ngiphumelele ngenxa yokuthi lo muntu ngimthembile, lo muntu ngimthembile, kodwa kuNkulunkulu kumi njengaleli izwe. Hallelujah. Kumi njengaleli izwe ukuthi uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Lo muntu othemba kubantu. Hallelujah. Angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishile ehlane ezweni likaSawuthi elingahlalwa muntu. Verse 7. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Yebo. Lana ke iBhayibheli seliveza ke isibusiso ukuthi ke sibusiso kumuntu soqala sithola ukuthi athembe kuJehova. Amen. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Lo muntu uthemba kuJehova. Uthemba kuJehova number 1 nothemba lakhe linguJehova. Uyabona into wazi ukuthi ziyafana ndayifana. Enkosi. Lo muntu uthemba kuJehova number 1. Okwesibili nethemba lakhe linguJehova. linguJehova. Enkosi. Akathemba abantu, No. uthemba kuJehova. Yeah. Ukuthi noma ngabe kunjani kodwa uJehova yena uzomsiza. Yes. Akahamba ufuna usizo kwabanye abantu. Bani. Ngoba kukhona abantu abahamba bayofuna usizo kubantu. Oh yes. Kodwa lo muntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova, hayi akayenzi leyo nto. Oh Uthi uma kumnyama kuyoze khanyise yena. Akekho omunye umuntu zama ukuthi ngicela ungisize naku kumnyama empilweni yami. Cela ungisize nani ikhaya lami ligijima imfene bo. Jesus. Kodwa uma ligijima imfene
kuyoba uyena uJehova oyoyisusa. Akanayo eminye imizamo, Oh, Jesus. akanawo amanye amathemba, ngoba uthemba lakhe linguJehova. uNkulunkulu bazali ufuna simthembe ngenhliziyo yethu yonke. uNkulunkulu ufuna simthembe ngayo yonke into yethu bazali, singabi no option 2B. Singabi no option la eqondweni zethu kuthi hayi alo ngembheke lo 2 days uma engalungisi lo 2 days nami option wami ngizosuka ngiye la. uNkulunkulu ufuna simthembe nje, simthembe, singabi nelinye ithemba. Ngoba uNkulunkulu onesikhwele onomhawu, ongafuni ukuthi sibe nabanye uNkulunkulu, ngoba once into wayithemba uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu ufuna sithembe yena yedwa uNkulunkulu. Singabi nelinye ithemba, singabi nomunye uNkulunkulu. Noma ngabe wentambo singabi naye, noma ngabe wesiphandla singabi naye. Akafuni uNkulunkulu. Abanye phela uNkulunkulu wabo amanzi ahlala phansi kombhede ayashukuzwa. Thi hayi amanzi athandazela umprofeti, no amanzi wathande kamthandazi. Abanye baze bathembe nolwandle bekhona. Uyisona ukuthemba ulwandle. Ngitholela ulwandle manje ngithobe inyawo zami. So qale kusile.